Awuthiyama kunanto ozoyibenefita ngokushaya indlwabu. Ayikho nje into ozoyibenefita. Into yenzayo nje you are holding back your potential and nje uzibizela amadimoni ukuthi adlale la ekhanda lakho. Namangalo kahleka hluyabedalo akabazi ubunani bendlwabu indlwabu ayifuna into ezinye njengalaba benemomozi ngimnyanya kabi umuntu oqheka indlwabu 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 lapho yena master yakhona mina ngeke mfana khohlwa watshela ubaba utshela amathimani ile nhlobo etshela ukuthi yaziwe kakhulu ethanda ukuyakalana lapha koTikTok uhlangana nabantu abashokoshayo woza wena esikwethule mfana ngoba wazakhulu wena wazi kanjani wena angasozibedela la ngimnyanya kabi umuntu oqheka indlwabu yebili kabani konje bhuti oyangidini umuntu okhuluma kabi ngendlwabu tshele bafo usangelo momo uma kuthina wena wasidakela ngempela futhi ufuna ukuyishaya wedwa wahlanya uba noteso ishada njengoba usubalo potential ngoba siyayuse nje futhi ngeke tisizi nje kwineni unamalo kahleka hluyabedelo akabazi ubunandi bendlwabu indlwabu ayifuna into ezinye njengala benemomozi ngimnyanya kabi umuntu oqheka indlwabu ngimnyanya kabi umuntu oqheka indlwabu